mkhizo babazelo madubalo komoto sithine zakho mfokashilwane sithine zakho mfokafukeni ingasakhulumi ke nabo mfokashaka ngoba kukude balakini kwakho ena he e baka constipation ena e tibile ena le mamelo asikutsena tsa bapala tsena ke yo he chesa hey my baby oh hey papa you my baby oh hey ai mafukeni bekara uyabona kutini mangabele zimbambo lezi zikafaro kuti ziyakukhalisa ngono wazibeka panzi lapha zimbambo zikafaro kimfe ai mafukeni kunini waloku wakhweba nje so waloku wazikhweba so ai suka obuka katare ya kai munna kirikilo ba pala Standard Bank Arena ha Ungulele bheka la. Uyalibona ikhanda lami linjani? Uyalibona ukulibona na? Uneqwele bo? Hayi uthi pho baba kusho ukuthi umuntu ongakwazi ukukunda uwe. Wena kuba ukwazi ukukunda ubuzolibhoba ikhanda lami ngemithi yakhona njengasema hairdressing salon. Hayi mina ukunda ikhanda lami ngathi uphala ingulube ehlathi. Hey wena, umpedeni mina yazi. Wena uyafunisha isikopho. Ngicela ukugcwala uphenyane. Awungathi nginophenyane baba. Njoba ngilapha ke nje ngizolanda imali yami ongikunde ngayo. Ngikwazi ukuyozelapha lento ongenza yona. Isichicho phela lesi. Usangene, yangizwa. Ucabanga usebenza mali. Usongele ukuthi usekhanda lakho. Sengiyabona nje vele uyayiqhaga le mali. Awufuni nayo. Angiqhafi le mali, ngiyisebenzele. Yabona wena, ungezwe kolo suku lami namhlanje ngezwe lawo. Phuma uhambe lana. Alikusazi sagila sami lesi. Uthathe leyo mali. Ngikupha yona. Bezingazwanga abantu abaningi hey mandunda le nyama imnandi impela kakhulu manje wehatile nje wehatile oh baba Makiza hawu wangena nje ukwatile nje nebuso bakho bufana nalento bathini iqoqo yini ndaba Ukuthi ngibhedela wena. Ngibhedela lo mfana engikwenza. hawu ibani yona leyo karazeke Umuntu mfana engikholizwa lana. Uthi uneqwele libangwe yimina. kodwa nawe nyazi uyathanda kulwa nemakastamende wakho man hayi Uma idelela ngenze njani? Uthi mbambi iqatha la wena. Yebo, wona kadelela amakhasimende ethu. Kodwa ke phela madoda akithi kufanele siwahloniphe. Ukuze phela ekugcineni aba bahlobo bethu abakhulu. inyaniso leyo mntakwethu kodwa man apeva hey Ubukele wekhabazela. ya waqinisile wena magwani ngaleli qinisa lakho Phofu nabelungu bayatsho bathi the customer is always right. yeah that's why nami nithanda amakastamende wami niwanika qhwakaza kuthi azokwazi ukuthi yenze abuye lapha Nisho ukuthi uma ngibagunda mahala bazobuya. yeah kufanele wabanika qhwakaza yekugunda hey nale nyama yakho naseyipelile thini lande enye Ayikho lento isho wena Shilwana. Uyabona amakhasimende abaluleke kakhulu. Ngisho uhulumeni imbali uyakwazi lokho. Ukuthi umphakathi njengoba ungaka nje
iwona ngamakhasimende akhe ngoba iwona okhokha intela Awu. Ciao. Kanti awuyazi wena ukuthi wotsotsi laba yiwo ma-suspect. Suspect? Yeah. Awuboni maphoyisa mawababona. Athi, hey, nangu, suspect. afanele kusho njalo weshilwana ngoba phela na wedla ngabo yabona mangapheli igebengu phelile umsebenzi emaphoyiseni Amazi. Igama lelo. le a tseba gore di-customer tse ditsotsi ke bo mang di-customer tse ditsotsi he ke bo bari baqhaka dimaumau dialatalata dimpara diyelela Njengawe nje mafukwana. yaontsebe nsheba hanke nna eka sa clever uclever ntoni wethiwa ke clever wena nje Hayi, mvukeka. Oclever mina ndiyabazi. Ngizakubabona pha eNoord. Bathi, tada, who's it? Yes, as ngulube spy. A teddy bear. Don't want to relax. ejawe yake Oh, ya, ngena phakathi. Hey man, uyazi nina manifika etravel man. Nifuna ini man? Salmonani. Ya man, siyanibonela nifuna ini. Cela makhatho namabi. ha safika sekudliwa Kuthiwa uma indoda ifika kudliwa inyama, ubofaka isandla. Yeni. Hey. Ngene isifoseni yama yethu zani faka isandla indawo. Fante sifakile sana ngabona kawazani bayisala abafana liba ya Akunjani lo baba? Ngabona sifakile isandla. Singadla kanjani kodwa singasifakanga isandla? Akazazi sizulu lo baba. Angazi ukuthi wazalelwayo. usubheka lawe wena ungasasiso ukhabazela uqonda ukutshela ukuthi wena nalomnganyana wakho anali igunya nemvume lokuzodla inyama yethu ningayithenganga ningazi ukuthi ivelephi mani Anzi kahle kamhlophe ukuthi yonke inyama ivele ebush. Ngaphandle kokuthi leyenge nithathe eplazini lebhuni nayiletha la toaster okungemthetho. Emanen. Yimameleni lento ithethwa ngumagubane. Ngoba sayithetha ngumlomo. Batshele chawo. Batshele. Umuntu obhodla igazi ngegala lami leli. hayi ke baba umkhizi babona le ndaba ekhulumayo enzima kakhulu yenza kubili igazi ujula kumtsitsile njodeni Awumkhize. Wena ukuthi inwele zami zivele zijike-ke zifane nezelasta-ke man. Ameshane. Nasi umhlola kaJames Bo. Jen, yes man. Niphezu kwantweni kanye kanye. Awuthule man wena. As far as I'm concerned. Usho ngobubi. Yeza nala makhathuni noma. Asiwathenga ngemali ethengayo. Asiwathenga ngemali ethengiwakaza wena. Hey, iwe nasibeka. Anitsheli, uke wayibona phi wena gqwakaza ithengisiwe? Futhi uyithenga nemalini? Vele alithengwa. Ibhamama, igwaqaza lethu-ke lena. Hey, bhekala, mina ninandaba neliqhaza. Kodwa kusele nje aniyitholi le gqwakaza nale cartoon nifuna. Nina hambani nje. Oh, wena silwana. Singamakhasimende akadala. Usuzitshela ukuthi awufuni ukuthi usinikeze igwaqaza, awusafuni usinika lutho. Ngiyakubona. Hey, ayisebenzi lento wayikhulunyayo man. Kona manje niyadelela nidlakudla kwethu lapha. Iyo igwaqaza le. Hayi, hambani man. Indaba yokuthi sininde uzosinike ayisebenzi. Wena Chiroy food awunaqiniso wena. hey senikhulume kwane Hey! Come on. Come on. Hey, bazodelela lapho. Ngicela ungithelele ifull tank.
Sultan. Mara Korea and Phela mfuna uyindoda manje ngizobona iplan manje ngizobona ukuthi wenza. Hey mama. Kunini sihamba? Yini ngathi awazi la uya khona? Bebangilayela. Bathi ezola emndeni naseyitolo. Ezola emndeni ngaseyitolo. Mama sekuhlwi. Sengize ngiphelelwa nepetrol. Hayi ngibona ngathi ngizokubisa emaphoyiseni. Wona azabona ukuthi enza njani ngawo. Akungcono ke. Ungithatha ungise kumkhwenyana wami ehostel. Room number 8 emzini weinsizwa. Hostela. Yo, Majida. Eish.